Ningizimu Afrika. I'm not sure noma ngiyazwakala yini. Yeah, kodwa-ke I think kunomyalezo nje engifisa ukuwudlulisa. Ngizoba yeah. Okay. Asebekhona abantu ebengekho abazoyifica ividiyo will be posted on the timeline. Ngibulise kubona bonke abantu abaseNingizimu Afrika, igama lami ngokwanele owaziwa ngokuthi wakwaDlamini, kodwa buka le esigodini saseBhulu lapho lamadoda endaweni yaseChibini kwaBhidla laphayana enkosini uDlamini. Ngokokuhlala kodwa ngihlala eThekwini yabona edubane kwelikaBhanana eGagasini ezintabeni zale ko-Westfield. Ngike-Westfield campus la ngikhona. Ngumuntu owaziwa ngani? Ngumuntu owaziwa ngokukhaya iy'nkondlo. Ngaziwa nje ngokukhaya iy'nkondlo nangobuciko obuningi. Nginabo ubuciko obuningi ngoba nje iy'nkondlo zasheshe zavela ngaduma ezweni. Ya. Ngicabanga ukuthi ozobona le vidiyo ade engangazi uzobe seyangazi. Shuthi ngijabulile ukuthi ngibe nani, ngisebenzisanile nabantu abaningi ebucikweni, abantu abafana noLungelo Gcina noMbali Hadebe. Ibona abantu esisebenzisana nabo. Ngithanda ukuba-mention-a nje namhlanje because ngingababali. Abantu esisebenzisana nabo kulolu hambo esinalo, uhambo lobuciko. Namhlanje usuku lesonto, abantu abaningi bahleli emakhaya, abasebenzayo, abasebenzi, abafundayo, abapholile. Ngithe angithathele umzuzu cause kukhona into engitshenile yathi angikhulume nabantu ngisho ukuthi kune-event engayiphosta ephejini lami leli lithi BULWER DLAMINIMBOMGI DIT. Le-event ibhaliwe ukuthi ivulwa ngomhla ka-16 June. Shuthi ile-event yani ngoba ngomhla ka-16 June Youth Day iyavulwa le-event iyozivalwa on the 20th of June. Iyozivalwa mhla zingama-20 kuyo le nyanga le yoNhlangulana. Iy'nsukwana-ke shuthi ngoba ivulwa mhla ka-16 June ngehora lesi-8 ntambama. Le-event lena ngicela ukuthi siyobe si-live online event, nikwazi ukuthi ningene khona nifike niyibuke le-event lena. Sizobe sinama-performances ambalwa. Njengoba iy'nsuku ey'ningi-ke nizothola i-notification or nizohlala nje nisilandela ukuze ukuthi sesi-live yini. Kodwa ngomhla ka-16 ngathi ngeke size sibe nawo ama-performances due to iy'nkinga ey'thile. Ngicathi kusula ngomhla ka-17 ngo-8 ntambama. Nizobe senazi ukuthi yiziphi iy'nkondlo eningakwazi ukuthi niy'thole nobunye ubuciko mhlawumbe kade ningabulindele. Sizobe si-live lapho. Ama-host imina lo okhulumayo uDIT into kade ngizichazile ukwanele owaziwa ngokuthi wakwaDlamini ozobe khona lapho as i-main host noLungelo Gcina. Ngicathi angazi noma niyokwazi nithi nimbone kodwa naye ungomunye wama-host eningakwazi nikhulume naye. Shuthi le-event lapho ike ephejini not la ku-Facebook. Nizohamba nilapha ephejini nilo nilifollowisha nje nilokhu ama-notification nizowathola. Leli page leli ipage uDlaminimbongi or uBhulwa, leli lithi BULWER DIT DLAMINIMBOMGI ephejini not la ku-Facebook cause ama-events esiwaholda lapha. Ukungena kumahhala nonke. Nilindelekile ukuthi nihambe niye khona laphaya ephejini nifike ningene mahhala, asikhokhisi muntu, uyangena nje ubuke. Mekwenzekile ukuthi mhlampe khona kade sigejile uloku udamana nje ulivakashele ikhasi leliya lethu la Facebook uBhulwa DIT DLAMINIMBOMGI. Ngizolo ngigcizelela impela ufike ubuke ukuthi ayikho yini ividiyo. Uma ukuthi ushoda ngedatha, idatha sinalo, sine-Wi-Fi nje enkulu kabi, singanikhonekthisa i-South Africa yonke. Ungafika nje ushiye umyalezo khona ephejini not la yabo. Ngithi angidlulise lo myalezo ophuthumayo ukuthi mhla ka-17 ngo-8 PM onwards kuze kuyoshaya umhla ka-20
i-event izobe i-on yabo from u-8 ngomhla 16 asizoba na-performance kodwa kungenzeka sibe live for just ukuthi sinibrife with an information ukuthi kuqhubekalani kwenzakalani ngobuciko bethu. Ubuciko bethu bukhulu kakhulu bulandelwe nayimvelo, izihlahla ziyavuma, iy'nyoni ziyavuma, konke kuyavuma. Ngathi sesizovala, sizovala nje ihhubo lethu leli engilaziyo. Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosibambo ngiloba, luthini usiko lezimbongi. Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosibambo ngiloba, luthini usiko lezimbongi. Ngoba inkondlo kuphela eyofakaza, inkondlo kuphela eyofakaza. Inkondlo, yeah, sure. Ngathi sesiyobonana ngani ngayo i-event. Thank you for your participation. Ngitsheni nabanye.